Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sound like my name is simple. Sisaqhubeka siyaxoxa season 8. Sekufika le episode eqhathayo. Oh, bakwethu. Umayeni uthi ushada indoda ekipitile. Okay. Nangu uSibindi, nangu Amahle, nangu uTirelo, ngoba ziyahlobana lezi indaba kancane, hhayi kakhulu. Ngokwe-TV uSibindi simbone yaka Amahle, kodwa uTirelo ukhona, right? And abanye la ku-social media baze bathi engathi uSibindi uyehlalisana noTirelo because banokumbona kaningi uTirelo noSibindi. So uSibindi ufika kaTirelo, ka-Amahle kuqala. Ile nto sine siyaziyo njengoba sibuka i-TV show. And ukuqhubeka kwesikhathi sizozwa uSibindi ngempela mayejika ukuthi mhlampe uyile kuba kaTirelo kuqala, kodwa ku-TV show bakhetha ukushutha no-Amahle. Kodwa masibuka ngendlela esibuke ngayo, singasho ukuthi u-Amahle ukhishwe kuqala something or bavele kubo kuqala uTirelo ekhona okumenza abe phambi kaTirelo noma uTirelo ekhona. uTirelo kodwa ufike kuqala. Sizama-ke manje ukulungisa lesi sizwe sikhulunywa la kuThando Nesithembu, ngoba uMseleku uthi ufike kuqala ekhaya. Yabo, ufika kuqala nokushada kuqala akusinto efanayo. Into-ke esenza ukuthi singakwazi ukuthi imuphi unkosikazi o-right or-wrong kule ndaba, ngoba thina sixoxa indaba esivele ixoxiwe. Ayikukho ukuthi khona esizomenza mkhulu kunomunye or special kunomunye. Sikhuluma nje le ndaba abayikhulumayo ukuthi second position le enomzukuzuku enendaba ejikayo ijikiswa yini? OwaboMseleku uwumZulu, right? So mayekhuluma ngelobolo khona isigaba akhuluma ngaso. Siyazi ukuthi ilobolo eSouth Africa liyaqualifya njani ezomshado, kodwa akakwazi makuthi ukhuluma nge-clarity uzocacisa because ku-season 6, 7, 8 sebe nendaba efanayo. Athi ngalobola mase singashada. Ekhuluma ngamakhosikazi awu-2 because ukuba ukhuluma ngomuntu oyedwa besikuzozwakala ukuthi uqabile walobola waseyashada. Uyakweqa kuMayeni ukuthi ulobole nini. kuMayeni sizwa esekhuluma eyomshado, uyayishiya ngemuva eyelobola. Yileyo nto-ke eyenza ukuthi singazi, ngoba manje asisafuni ukuthi amakhosikazi aphendule thina. Why ngingasafuni futhi ukusho ukuthi amakhosikazi aphendule thina? Abantu ababuya le TV show babuye bedideke ukuthi unkosikazi okhulumayo ukhuluma nge-experience yakhe. If uMayeni ethi ushade nendoda ekipitile, i-experience yakhe leyo, akusho ukuthi uwumxovi. uMakhumalo uma ethi yena kwenziwa u-1, 2 no-3 wahlala sekunje, ukhuluma nge-experience yakhe, right? Kuwukuthi-ke kuyashayisana because into eshow uMayeni neshow uMakhumalo ayizwakali manje. Siyayishiya-ke kubona, siya kumnikazi wendaba. Akekho umalume, ubaba, ubhuti ongahlala engazi ukuthi ulobole nini, washada nini. Ilapho-ke ivuthondaba, ngoba kulo season 8 uMseleku uthe ulobole uMakhumalo ngo-2009, washada noMayeni ngo-2009. Ubengeke agxume eshadweni noMayeni ngo-2009, ebemlobole nini. Sigodlelani ukuthi umlobole nini? Kulo season 8 akashongo. Yasazi-ke ngoba manje mayethi ulobole uMakhumalo ngo-2009, walobola uMayeni ngo-2009, sesiyabona ukuthi balobole ngonyaka owodwa. Uma futhi ethi ushade uMakhumalo ngo-2009 waphinde washada uMayeni ngo-2009, kuveza unyaka owodwa. Into eyenza ukuthi kungalingani eyokuthi kuMakhumalo agqamise ilobolo, kuMayeni agqamise umshado, ngoba manje siyamuzwa ukuthi ukhuluma ngezinto eziwu-2.
Nakuba-ke ilobolo liwumshado. Kodwa futhi kube ucacisa ukuthi ulobole umayeni walobola umakhumalonini, yilabo esizoba nempendulo yokuthi okay, u-second wife ilo. Lena-ke yokuhlala nokungahlali isele nabo asiyazi. Nansi-ke futhi le video, yabo le video ngoba umayeni nomakhumalo indaba yabo i-confusing kubona abanikazi bayo. Le nto evelayo nge-experience yabo ifakazela leya nto uma yacela ishoyo ukuthi at least lo ofika manje kuzokwenzeka izinto ngendlela e-right, because la uzoyibona khona ukuthi umamkhulu la anethuba futhi lokhu welcome umakhwela, because uyazi ukuthi kwenzakalani, iprocess yonke uyayazi. Akufani nomayeni nomakhumalo ngoba kwabona badidekile ukuthi ubani ophambili ubani semuva ngokwe-TV show. Singazi ukuthi-ke ngale kwe-TV show ngempela bayalazi iqiniso labo noma nabo dlala umdlalo umseleku, because umseleku uma ezothi ngalobola ngashada ekhuluma ngamakhosikazi awu-2 wayengabi nenkulumo efanayo ukuthi ngalobola la ngaphinde ngalobola la, ngashada la ngaphinde ngashada la. Asiyivale-ke le nto inganiqhathi ngoba indaba elaphaya kuThando Nesithembu bayisilanda ku-season 6 baze bazoyikhuluma ku-season 8. Ku-season 8 ilapho bethi bayayivala, because kungathi kusele emoyeni ukuthi u-second wife wangempela ubani. Namanje kusele emoyeni because akuvele ukuthi ukulobola-ke bobabili kuhambe kuyiphi iminyaka okuzoveza phela ukuthi umuphi ophambili umuphi osemuva. Nokushada futhi ngoba ukushada nokulobola kuchazwa kumakhosikazi awu-2 kusho ukuthi uchaza igaba engafani. Kodwa for umuntu oyedwa singabe sikuqonda ukuthi usho ukuthini mayithi ngamlobola ngase ngiyamshada. Manje ufuna ukuthi kuleli elinye iside ukulobola umshado, mase kuleli elinye iside aphinde athi ukushada esesho lesi sigaba-ke esinye. Bye.